Wavuka ekuseni uMaNkosi waphindela ehlathini eyobheka umntwana wakhe uMvelo. Funa umntanami Kepha lutho ukumthola. Aqaphelile amalobe ezinyawo agcine ngokuba amlahlekele kwawona wangabe sawabona ukuthi aphelelепhi. Nokuthe umebuye ehlathini wabe selibhekisa esibhedlela nokuyilapho kuqinisekiswe khona ngodokotela ukuthi owemvelo uphile saka futhi usesimweni esihle nesigculisayo sempilo. Baze bambonga nangokuzibelethisa kube impumelelo. Babeke sebemluleka ngokuthi basale sebesika inkaba yomntwana. Kepha kwaNkosi wazicelela ukuba bangakwenzi lokho. Ngiyaxolisa dokotela, kodwa isifiso sami ukuba ingasikwa inkaba yomntwana wami. Mayiyekwe nje kanjena ihlangene nomzanyana kuze kube ukuthi iyaziqathakela. Bamncenge bemchazela ngobubi balokho, kepha yena wabona ubuhle bobuningi kunokubi. Wasema emazwini akhe, umntwana wami uqala lona, phezu kwalokho ngicela ningivumele ngilandele indlela engizizwa ngayo, okungukuthi unganqanyula umzanyana. Kubalekile lokhu kumina. Nebala bagcine bevuma odokotela bebabaza nesibindi sakhe sokuma emazwini akhe, yize kungumkhuba ongandile lona. uMaNkosi nokumenze wakwazi ukuthenga izimpahla ezimbalwa zomntwana kanye nokudla. Yiso phela isikweletu sakhe ebesilethwe nguthelekile ekuseni obebukeke ejabule ngendlela exakile. Uke wasolela kuye ngokulahlekelwa imali uMaNkosi, kepha washeshe wawuphebeza lowo mcabango ezitshela ukuthi umngani wakhe lona angeke nhlobo akwenza lokho. umuntu lala ephenduka bayashintsha abantu. Ikhathele ilele indodakazi kaMaNkosi owemvelo kwazise bahambe kakhulu namhlanje. Kuhle sebesekhaya nokho. Asondele kuyo uMaNkosi ngenhloso yokuyiqabula isiphongo, kepha phazanyiswe ukubona ingubo yakhe emanzi phansi. Yiyo belu lengubo abegqoke ephuma ehlathini ezintatha. Yona impela le abegqoke wayiphambanisa. Uthene ngezwa ukuthi imanzi futhi imatisa umntwana ekuseni. Ubese eyikhumula khona endleleni engakafiki endlini. Njengoba engene emagcekeni kwakhe ezishayela ngeyesele isuthi. Kuhle vele ngoba bekusamnyama ngalesi sikhathi. Inkosi impela. Ukube bekukhona bengibona nje ngingena kule magceke ngiyinqunu. Ubengangihleka salale phansi. uMaNkosi ehleka ujabule. Yize injabulo yakhe ingaphelelisiwe, nosekumnikeza ithemba ngendodana yakhe emlahlekele. Yikho phela ukuthi udlule nasemaphoyiseni walivula icala lokulahlekelwa umntwana. Nabo bathembisa ukuthi bazokwenza konke okusemandleni abo ukuthola umvelo. Avula umsakazo. Sibonge lapha kwinsizwa umzelo Thuli oqeda kusifundela amanqampunqampu okugamanqa kwaleli hora. Khona la kuhlelo lakho lihamba phambili nolunqa phambili galela sekubuzwe. Mhlambe ke mlaleli weDwala FM angisithathe lesi sikhathi ngikukhumbuze nje ngokubaleka kwakho kuthina nasemhlabeni wonke nje jikelele, noma engabe ubhekene nengakanani inkinga ngesandla, mhlawumbe usubambe ngesandla umchilo lo oqeda ngempilo yakho. Khumbula ukuthi isondo liyajika, mhlawumbe uqeda nje ngempilo yakho namhlanje, kanti izinto zakho nemvuzo yemisebenzi yakho eminyaka siyiphambi komnyango sezilinde wena nje ukuthi uvule leso sivalo. Ngaleso sizathu ke ngithi thatha lo mchilo uphumele eminyango ushise utshela ukuthi awunasabelo futhi awunamandla phezulu kweyakho impilo, nalokhu kuzodlula nangale kobusuku kunokukhanya. Khumbula ukuthi inyanga kaZibandlela le uDisemba abaningi bayehla bagoduka baye emakhaya, imindeni izohlangana emva kweside isikhathi yaqhelelana, kube injabulo kube injiya ya, kanti ke abanye bayashadisa, abanye bangcwaba siyazwelana kakhulu nabo. Kulokho ke kodwa sikhuthaza umoya wokuthula nobumbano emndenini ngalesi sikhathi samaholiday kaDisemba. Mlaleli yisoke leso sikhathi sokugamanqa kwehora lesithathu, okusho ukuthi ngikunike ecelo nguwe mlaleli. Lana ke sinoDumsane Isaac Ntuli uthi nje ngicela umsakazi ungidlalele ingoma ethi Themba Lami, ngibhekise kuphimiphimi isinqonda mathe sami. Dumsane Isaac Ntuli engathi uyangiroba nje, yini wanginikeza igama engathi sidlaliso kanje siphi isibongo. Kodwa ke kulungile noma kunjalo sizoyidlala ithi Themba Lami uyibhekise kuphimiphimi isinqanda mathe sakhe, angigibele phezukwayo. Athuke uMaNkosi avula amehlo. Hayibo.
Nkulunkulu wami, ukufana kwamagama noma umyeni wami loyo. Kufana amagama nesibongo pho. Ubani uphimiphimi? Uhlobo lwengoma luqinisekise kumaNkosi ukuthi nguye uNtuli lona. Nakhu lo Dumisani ekhonza ngengoma yejazz okungumculo neculo elithandwa nguye uNtuli kaMaNkosi. Awucishe sheshe umsakazo bese phosa amehlo kwathelekile sakumbuza ukuthi uyamzwisa yini. Akhangwe lowo wesifazane owayelamula uthelekile ngelanga ayesho ukuqeda uMaNkosi ngenduku. Uyashesha uyongena kwathelekile. Nampa uthelekile kanye nalona wesimame. Hayibo Mandlela, uwangena nezicapha nje kwami, kwenze njani intombi? Uthelekile ehlisa inkomishi yetiye abethi uyayiqhabula. Kubi Thelekile, ngeke uze uyikholwe lento engisa nayo. Kunini ngifika lapha kwakungekho? Hayibo wentombi, kwathiwa phela manje uphume wena nentombi thizeni ngemoto, bheka. Kubeka uMandlela elinganisa isteringi ngezandla. Oh, hayi ingane kamzala wami bakithi. Uhambe sejabule kabi naye. Engabe amaphoyisa wazo kumnika inkinga endleleni. Uthelekile ecabanga uPrimrose. Afisa ukwazi udaba oluphelele uMandlela kepha ayiphebeza uthelekile leyo emziba. Hayi khohlwa amaphoyisa wena ntombi. Yawu uthi kwenze njani? Uthelekile esukuma ethelela uMandlela itiye. Uzoshaqeka, uquleke, ushayeke phansi Thelekile. Lalela lo mfazi, umngani wakho lo owakhuleliswa umoya engcwele kuhle kwaMaliya. Uyathakatha ngimbone ngalawa wami intatha esebuye ekuthakatheni eshaya ngeyesele enqununqu egodla into ethile. Bekuyibhakede lo muthi leli nginesiqiniseko. uMandlela sakuhleba ngeso entshontshe eminyango ukuthi akekho nobalalele noma obabonayo. Hayibo weMandlela, ungangitsheli wena. Ngasho ngathi akukho okufihliwe ngena kuvela. Kunjani-ke makunje? Kwangani yami lena ubhadabhada wuye uMaNkosi lo. Kodwa wasifunani lo mfazi oyisaka mgwaqo? Kwanele-ke manje ntombi kaNdlela. Kwanele ngithi mina nje makashiswe nomuzelele. Ngeke phela akabhujiswe khona namhlanje kusihlwa. Kwanele Smagade Messia Zinyembezi zami zemihla nemihla Ikhala ngilila ngidumela